Katinja wanga sofa, sava sabetu injebu. Uishumlo, katinja si. Uishumlo, katinja wanga sofa, sava sabetu. Uishumlo, katinja si. Uishumlo, katinja wanga sofa, sava sabetu. Sakile sai swelinda Come
Ngiyanibingelela nonke egabeni kuJesu Kristu. Nginibingelele nonke ngegaba zenu. Ngoba ngizulu ngisho omunye ngisho nomunye osuke kuba khona osalayo ngephutha abese bonke bengabalekanga. Ngibingelela umndeni wakamsomi. Cha sithatha sizokhala ke nathi sesizwile isimo esivelele ekhaya ngondodana odlulile ebesinaye la kumhlabhlangene insizweni lezala eMbumbulu noma zala eSouth Africa nje ezibhincayo so lensizwa besinayo umuntu ofana ngabe uyakhuluma ke uMajongosi obeseduze kwawo sandukudlula ke kodwa ke ngoba nangu sibuku khona uyelo ukukhuluma sondela mphisa Ngiphithi isikhathi angibonge ithuba bese ngibingelela abaka Msomi. Ngibingelela abaphathi bomcimbi umfundisi nabo bonke bebekhona ukuzophelezela uLindani usensizwe esemncane le esihamba nayo mhlawumbe nje banibona insizwe ezikhona la ayiphelele incane kakhulu cishe ziyikota insizweni ezikhona so isithi asiveleke nathi sizokwenza isiyaye sikwenze uma ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu usefikile bangena enkonzweni yethu esikhonza kuyona kwathatha omunye ngelinye lamabhuku omhlabhlangene sithi-ke sizothi dudu njengey'nsizwa zomhlabhlangene sithi bakamsomi abalale ngenxeba uNkulunkulu uzolifasa-ke ngebhande likamoya bese liyaphila okwenzekile kuyintando yakhe abekho khona la endlini ongazi ukuthi naye ngelinye ilanga uyolala kanje ukhulunywe okuthile ngaye sithemba ukuthi-ke futhi naye uyacabanga ukuthi uyofisa ukuthi kukhulunywe kahle njengale mfana okukhulunywa ngaye namhlanje alukho lokho besilwazi kuyena sikhuluma endaweni yakhe ngoba sihambe sinayo indawo ende ehlonipha ezazi kakhulu iy'nsizwa ukuthi-ke sike sadukelana ngenxa yamatoho ngoba into esiyikhuthazayo ukuthi kule nsizwa ey'sencane noma ngabe ziyabhinga kungapheli lapho ngoba le nto yinto abaphume phela babamba amatoho khona bezovusa imuzi yobaba sikhona ukuthi-ke yonke indlela yokuvusa umuzi incike kakhulu kule nto yosiko ingakho senza kanje ngicela ukuthi-ke umndeni wakamsomi ududuzeke ngeke aze abe madamazi yiloko nje sizobhodla emsaneni
Phekela bathi laba nalaba ibaphi bathi umsomo wonke lo bathi Phekela bathwenja mlungu bathinta wangasofa safa saphendu enje bovu bathwenja mlungu wenja mlungu bathinta wangasofa saphendu enje bovu wenja mlungu wenja mlungu bathinta wangasofa Sabe,